Siyakhuleka emakhosini amakhulu, yona-ke ushoba lezitha lo mkhulu uMakhosela osesigodlweni seNgwemabalabala. Ngaza ukuthi namhlanje sokhuluma ngento ebalulekile, sokhuluma ngokwephahla, ukuphahla. Ukubaluleka nokuthi ukuphahla kuwe suke wenzani. Ukuphahla is our way of communicating with ancestors. Ukuphahla ikona okusilekelelayo ekutheni sikwazi ukuxhumana nabantu bakithi ney'dalwa zakithi ey'ngasekho. Ukuphahla kuhlukahlukene depending on ama-culture. Ukuhlukana kwakho izinto ezibekwayo la uphahla khona. Ukuphahla kwakho uyaphahla ekhaya, uyaphahla eflethini, uyaphahla emfuleni, uyaphahla ekamereni olala kulo. Kodwa just make sure ukuthi usuke ukade ungazenzi izinto zabantu abadala. Muphahla, you neat up yourself. Nendawo osuke uphahla kuyona uyenze ibe neat. Kudingakala isinemfu, kudingakala lamakhandlela amabili akuyiwona abalulekile. Ikhandlela elimhlophe, ikhandlela eliyellow, ikhandlela eli-blue. Uma uphahla ngekhandlela eliyellow neli-blue, lamakhandlela ayiwona amakhandlela akhuluma ney'dalwa zakomalume, akhulume ney'dalwa zakini kababa wakho lapho uzalwa khona. Uma uphahla uqala ngokubiza izalukazi zakho, ubize ogogo bakho bakomalume. Biza zonke iy'dalwa zakomalume, sebenzisa iy'thakazelo zakomalume, uzicelele kuy'dalwa zakini. Uma kunenkinga yesibongo, vele nje uthi idlozi lakomalume noma uthi ithongo lakomalume. Kanjalo nakababa, the same thing applies. Ukuphahla kuyasilekelela ekutheni sichazeleke ngisho nangamaphupho, izinto esidlula kuzo njengabantu. Ukuphahla kusisiza ukuthi sikwazi ukukhuleka emakhosini, sikwazi ukukhuleka emathongweni, sikwazi ukukhuleka emadlozini. Uma ungasiyena umuntu oshisa impepho ekhaya, uma futhi ungekho endaweni yasekhaya, I-advise ukuthi ikhandlela elimhlophe ungalisebenzisi. Uma izitha zakho seziningi kakhulu, uzobe usu-eda ikhandlela elibomvu. Kulapho-ke ochaza khona sonke isimo sakho, ucele konke okuhle kukuhambele kahle. Idlozi liyazikhulumela nawe ngisho ulele ebusuku. Lokhu-ke kuyakulekelela ukuthi uma izinto zakho ingakaqaqeki, ubone ukuthi awulapheki. Sebenzisa-ke impepho, sebenzise-ke iglasi yamanzi. Mase ukhanyisa-ke lezi zibani zakho, ufake lesi sinemfu phansi. Mase uyazikhulumela, uzicelele, ukhuluma inhliziyo yakho. Uma-ke usuqedile lapho, especially uma kade ukwenza ebusuku, ushiya-ke lezi zibani zikhanya, uyicishe ngo-4 o'clock ekuseni. Cele yonke into oyicelayo, khulume ney'dalwa zakini, ufise konke okufisayo, izidlozi lizophendula. Phahla is a very important method yokukhuluma nabantu bakini. Kuyakulekelela lokhu ukuthi ungayi kohlola sonke isikhathi. Kodwa lokhu kwenza ukuthi ithongo lizikhulumele lona, ukuthi kuphi la lifuna ukukusiza khona nokuthi kuyini evalile impilo yakho. Uthi noma usuya kumuntu oyohlola, it's just a form of a form of confirming lezi zinto kade usuyiphupha. Nawe-ke dlozi okufanele kuye entwasweni, ukuphahla kubalulekile. Phahla ubuze phela idlozi lakho ukuthi ukhamba lakho ulitholaphi. Udlozi lizokuyalela, likutshengise ngisho ugobela, likukhulumele nakugobela ukuthi uma ufuna ukuya entwasweni uya kanjani. Wena ovalelekile ongawutholi umsebenzi, khuluma nedlozi lakho. Wena osebenza ngabantu, khuluma nedlozi lakho. Phahla iy'khathi zakhona is 12 o'clock midnight, 3 o'clock ekuseni, ngase kuba 1 o'clock emini. Zona iy'khathi ezinhle lezi zokuphahla, la khona yonke imimoya isuke iphakeme, la khona yonke imimoya isuke ivulelekile ukuthi kulalele. uNkulunkulu anibusise, nedlozi likumbathe. Amen.